Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Esimningi leminyaka ukuthi lento angiyibonanga kanjani iqala kuyangixaka. Sengiyafisa kube ngalesa sikhathi ngakudedela wangilahla. Kodwa phela uthando luhamba nethemba ngangithi yitshe lento esasiyakha. Ngangingazi ukuthi ngisazobhekana nokuphoxeka kongaka. Inhliziyo yami ukukhetha ukuyihlephula kangaka. Lo mntwana sengimthande ngamnakekela isikhathi eside kangaka. Ngitshela iqiniso, angisiyuyise ngoba ngakushiya isikhashanyana wahluleka ukuvala amathanga. Cha ngeke ngikubize ngamagama. Noma wonke kufanele amabi kulomhlaba. Ngiyathemba uyoba nayo impendulo mayekubuza ukuthi ubani ubaba. Usaphila uyangazi yini igama. Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Nginginike konke obukucela. Ngikuhloniphile mawusithwala ngakucela. Ngalivuma necala. Ungazi ngempela kufana nokungaboni ngangithi yami le ndodana. Uzongisiza ke upakishe zonke zakhe izipahla. Uzophindela ekhaya ubatshele. Yonke leminyaka ungibhiqa ngodaka bekuhlezi kungahlaza amanga. Ubachazela uhlulekile emendweni igcine sekucaca ukuthi akusiyo indoda kuphela ekwazi ukudala icala. Futhi akusiyo umfazi kuphela ovunyela ukukhala. Kunezinkinga ziningi emhlabeni kwazise wembeswe ngameva. Ukuphuka kwemoya yethu sonke kuyafana. Nendoda masiqakekile yakhala.